kungabe uyavuma ukuthi kukhona owakwenza noma isigoba okungenzeka ukuthi kwa result ekutheni kuphume abantwana? Kukhona engakwenza naye okukodwa onga result ukuthi kuphuma ingane eyodwa ngoba sayenza le nto kanye, one round, one position, 1 minute. Bese ungitshela ukuthi uzophuma 3 wengane 3 idlaliwe ngathi my lady khokhu 200 nangikhokhu 600. My lady, ngiphatha abhlungu lento ukuthi njengoba uclient wami esekhazile ukuthi 1 round, 1 night, 1 position, 1 minute. 1 minute. Uyayibona leyo nto ukwazi ukuthi usungakhiqiza 3. U3 phela akuyona into encane. Sifuna ukuthi untombazane asho ukuthi obani obaba abanye balezi ingane.